umhlobo onjengoJesu kakhoqa ongaphilisa izifo zethu kakhoqa uyazazi izinsizi zethu ziyakuphelanya uphi umhlobo onjengoJesu kakhoqa kakho njengaye nangobungcwele kakhoqa nozithobisa okwakhimpela kakhoqa uyazazi izinsizi zethu ziyakuphelanya uphi umhlobo onjengoJesu kakhoqa ngeke amshiye omethembayo kakhoqa nekamalele nophendukayo kakhoqa uyazazi izinsizi zethu ziyakuphelanya uphi umhlobo onjengoJesu kakhoqa ngakho omunye usindisayo kakhoqa nasezulwini osamkelayo kakhoqa uyazazi izinsizi zethu ziyakuphelanya uphi umhlobo onjengoJesu kakhoqa uJohane 15:13 ngaphansi kwesihloko sithi umyalo wokuthandana verse 3 efisa ucela verse 12 uthi yilo umyalo wami ukuba nithandane njengalokhu nginithandile akakho nothando lukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Lana uJesu Kristu ukhuluma nabafundi bakhe uthi lo umyalo enginika wona ukuthi nithandane njengalokho nginithandile. Yilowo umyalo uJesu anawo soluko ehla isuka ezulwini wayezokhuluma ngothando lokuthi sithandane njengoba nathi asithandile. Uthi akekho onothando lukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Akekho umuntu onothando olungangalo ukuthi adele ukuphila kwakhe, adele yonke into enhle anayo ngenxa yabahlobo bakhe ukuthi eze emhlabeni. Wadela ubukhosi obudlulisana nobukhosi bamakhosi esinawo la emhlabeni. Wadela ubukhosi obuna yonke into ezulwini
weza wabamncinyana kwesemhlabeni ngenxa yani yothando, ngoba uNkulunkulu esebona ukuthi nje ngamenza umuntu ngomfanekiso wami ukuthi angithande, kepha umuntu uzawuvela ngendlela zakhe, uzenzela izithixo zakhe azikhonzayo. Mina engimdalile akanandaba nami, ungishiyile ngoba sifuna ukubona into siyikhole ngoba siyibona ngamehlo. Uma into ingekho la emehlweni ethu asikholwa yiyo. Yingakho bazenzela baze babaza nesithombe segolide, ngenxa yokuthi uMose engekho phambi kwabo ekhuluma noNkulunkulu. So bakuthi uMose obagadile uhamba nabo akekho la, kungcono bazenzele isithombe. Umuntu njalo ufuna ukukhonza lento ayibonayo yena ngokwakhe. Ngabe uJesu Kristu wadela lobu bukhosi obukhulu obunayo yonke into, wehla weza emhlabeni ngenxa yabahlobo bakhe, wadela ukuphila kwabo ngenxa yabahlobo bakhe. Uthi ningabahlobo bami uma nenza lokhu engiliyala ngakho. Usho uJesu Kristu singabahlobo bakhe uma senza lokhu asiyala ngakho, kokuthi siphume ezintweni ezimbi, sihambe ngendlela yakhe yasiphekela ukuthi sihambe ngayo, sidele konke okubi nezono ezithandela emzimbeni wethu, senze okuyintando kaNkulunkulu. Yilowo umyalo asiyala ngawo, ukuthi sithande uNkulunkulu ngey'nhliziyo zethu zonke, nangengqondo yethu yonke, nangomphefumulo wethu wonke. Siphefumulele uNkulunkulu, siphefumule uNkulunkulu nje ukube kwenzakala, kepha kwenzakali. Yilowo umyalo uJesu Kristu asiya ukuthi sihlale sazi ukuthi wadala ubukhosi bakhe. Njengoba siya ku-Good Friday sikhumbula umsebenzi awenzayo, ukuthi wadela ubukhosi ezulwini, wehla wadelelwa emhlabeni ngendlela adelelwa ngayo, wadelelwa nobani ongento. Kuyabonakala nalawo uma umuntu enze into bambamba waboshwa, mhlawumbe kade kuyisiqhwaga esikhulu esisatshwayo, uma sesiboshiwe sidonswa ngamaketanga or kanjani, kulo nalo uyayiphikisela phezu kwakhe, uyazi ukuthi uzongenzani ngoba uboshiwe, angeke angenze nobani ongebani. Kangakanani kuJesu Kristu, omunye umkhafulela, omunye umenza lokhu, baye bamthwalisa i-crown yameva noma ingene inwele bayifaka ngamandla, ihluthule iy'nwele iziyofika esikhunjeni sakhe, xhaza igazi. Konke lokho wathula, azangavula umlomo wakhe. Ngenxa yani? Ngenxa yothando ezosifuna silahlekile ukuba asibuyisele ekhaya, asibuyisele kuNkulunkulu. Ingakuthi ningabahlobo bami uma nenza lokhu engiliyala ngakho. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithe ningabahlobo mina, ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Angingikhethanga nina, kodwa nina nginikhethe nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Nginiyala ngalezo zinto ukuze nithandane. Usho uJesu Kristu ukuthi izihlulo kwabahlobo, njengoba thina asizo izinceku singabahlobo bakhe, ngoba inceku ayikwazi ukwenziwa yinkosi yayo, kepha umhlobo uyazi, njengoba uthi usitshele konke uBaba amtshela kona.
njengabahlobo bakhe. Akukho akufihlileyo, konke siyakwazi kusobala. Ngakho sidinga ukumthanda nokumkhonza uJesu njengoba naye asithanda wasifela isono. Ngiyabonga. Amen. Amen. So culo number 3 no 4. Ngeke amshiye umethembayo. Gakoqa, ngekamalele nophendukayo. Gakoqa, uyazazi izinsizi zethu, ngaye ziyakuphelanya. Uphi umhlobo onjengoJesu. Gakoqa, kakho omunye osindisayo. Gakoqa, nasezulwini osamkelayo. Gakoqa, uyazazi izinsizi zethu, ngaye ziyakuphelanya. Uphi umhlobo onjengoJesu. Gakoqa.